Ulala avuke namhlanje akavukanga, inhliziyo ayivumanga. Umadela konke konke esasikwenza sasingamadela kufa, sikuncamela nokufa. Kufana nezinsalela zezinyawo zethu, sikhekheleza senze intando yethu. Okwethu sikokukhulisa amajazi sazi. Sigabe ngenhliziyo engabonakali, bayobona ngani angani nalengane insundu njengoyise, mbumbulu imbungulu incela ngomntwana. Abantwana bangovikimpi, impi ibheke ngakubo, sibanokubeza ngisho besemakubo. Kukubo abadala kungakhululeki. Siphila ngomkhuleko akusakhulumeki. Bathi asikhulekeni sekuganga beganga. Balala bengalele bathi bayashumayela. Izinyawo zingamadela buthongo, ithonga life ngamaphupho kodwa siqaphela bevele sebeqalile ukuhlasela. Sicele besithandazise ngenye indlela sibazise ababekufakile sekusebenzile. Usebenzile. Besho ngedolo phansi makhosi imisebenzi yakhe ihlulwa ngisho nabaphansi. Baningi abaphansi befa ngabangani bengazi nokuthi babangani. Babangani nalabangani benu. Bathi nizatha ngcono uma zihamba kahle izinto zenu. Iy'nhliziyo zethu ziyingqophamlando, masifunda umlando ziyincwadi evele eyayifihliwe. Okuyovela okuvele okwakufihliwe. Imisebenzi obumnyama angeke ihlale kunaphakade ifihliwe. Hey.